Ngiyanibingelela abazalwane egameni kaJesu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu nasosukwini lanamhlanje uNkulunkulu esasigcinile wasivusa. Inyama isahlangene nomphefumulo, siyabonga. Siyambonga nje uNkulunkulu, kuningi esingambonga ngakho. Kepha nje ukukhulu kunakho konke ukuphila, ngoba kuba yena ubengathandi besingeke size sivuke. Kepha ngomusa wakhe sivukile, salibona usuku lanamhlanje. Siyambonga nje uNkulunkulu bazalwane, simcela nje ukuthi asigcine, asivikele thina nemindeni yethu nabo bonke nje abantu uNkulunkulu angenelele empilweni zabo nababhekene nezimo ezahlukahlukene. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi angenelele, asenzele kuba amaholide amnandi njengoba kuze ekhathi kaKhisimusi. Siyambonga-ke bazalwane uNkulunkulu, singeqede mase kuthiwa siyambonga uNkulunkulu bakuningi asenzela khona. Kepha sinothise kakhulu ukuphila, ngoba ukuphila kuqhamuka kuyena ngempela. Baningi abantu abasuke bethanda ukuphila, kepha mase uNkulunkulu edecide-ile ukuthi abathathe, uyabathatha. Futhi akekho umuntu omphikisayo uNkulunkulu, ngoba sonke soba sekhona singabakhe. Bazalwane, namhlanje nginiphathele ubaba uGumbi the late ubaba uGumbi. Siyazi bazalwane ukuthi ubaba uGumbi usashiya emhlabeni, kepha intshumayelo zakhe bazalwane sisele nazo. Zonke intshumayelo zakhe siyazazi ukuthi zisithinte kangakanani. Abanye bethu zisiphendulile, saphenduka, sasindiswa ngenxa yentshumayelo zakhe. Bazalwane, nginiphathele intshumayelo yakhe la ikhuluma khona. Ngithi back eminyakeni eyadlule, mhlawumbe ngithi engaphakathi 10 eyadlula, la akabuya khona esibhedlela ecishe ehamba emhlabeni, kepha ngomusa kaNkulunkulu babaza amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wamvikela, wamgcina. Wayesebona nje esehambile emhlabeni, kepha uNkulunkulu wambuyisa, ngoba kusho wayengakaqedi uNkulunkulu ayekubekile kuyena ukuthi akwenze emhlabeni, ngoba simbonile bazalwane ukuhamba kwakhe ubaba uGumbi. Siyamazi, akekho ongamazi ubaba uGumbi, umfundisi ubaba uGumbi usanda ukushiya nje emhlabeni bazalwane. Ngiziphathele intshumayelo yakhe-ke nje, babaza amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wambuyisa ekufeni. Nizoyizwela nje nani bazalwane, ngoba sonke ngoba sihamba nje emhlabeni sinobufakazi. Akekho ongenabo ubufakazi bazalwane, sonke sinobufakazi, ngoba naye ethule bakho ubufakazi. Sonke sinobufakazi obuningi, kepha lobu abuthulayo obakhe ukuthi wabuya esebona ukuthi ade sehambile nje emhlabeni, kepha uNkulunkulu wambuyisa. Lento engikhuluma ngayo bazalwane, into eyenzeka back, ngithi mhlawumbe kwaku-2012 or 2011, into endala liyazoshumayela ngayo, nizoyizwela bazalwane. Cela niyijabulele bazalwane, nilalele nje. Ngiyazi ukuthi sibaningi esinezimo edlule kuzona. Sonke nje sinobufakazi esingathi masibusho bumangaze, nokuthi buthinta abanye abantu ngey'ndlela ezahlukahlukene. Babone abantu ukuthi uNkulunkulu ukhona, makungakabi isikhathi kusuke kungakabi isikhathi. Nizomuzwa-ke bazalwane, the late Baba uGumbi. Mntanami, wena sengikhathele indaba kodokotela, akuyena kuyakhona. Mntanami, angibone abesethi superintendent wasestandard onesibhedlela ufuna ukungibona ngenxa yokuthi ufuna ngenze i-counselling. Angavuka phansi, counselling loyo kufanele simuwine lo. Ngavuka phansi, nangifika ngale angibingelela ngikhombe embhedeni nawumhlola. Sengiyakhululiswa indaba suka baba bazumhlola, angibazi baba bazali. Kubizwe i-ambulance ngithathwa ngiyoshoniswa eBoksburg. Angene eBoksburg, ngingena ngiyayihambela nje, kodwa bonke abantu bathule. Yimi ngedwa nje engathukanga, ngathukula kabi. Angazi-ke emva kwalokho sengu-ICU baba yini, bathi kunye ngukhumbulayo. Phela nje lishikezwa isibongo lesi. Ngiyakhumbula ngoshiya umzimba, ngiyakhumbula Rebecca ngiphuma la emzimbeni, sengiyakwazi ukufa ukuthi kunjani. Ngeke ngikhohlwe kwaku-20 to 12
kungelesibili ku-ICU. Manje kwenzeka inkinga nalapha esibhedlela. Bantu baseGoli banele bezwa ukuthi uGumbu usesibhedlela kwathutheleka. Wangena bonke abahlabeleli. Nabo bonke uBenjamin Dube. Sobona uGumbu amanesi ajabulile. Lo baba ungathi ngagula njani. Naye umuntu we-ICU ngebhasi. Bathi ngikhumbulile yodwa ngiphuma awushiye umzimba. Sengiyakwazi ukuthi umuntu nakaphuma emzimbeni kwenzakalani. Ngasibona ngingabi. Ngawubona umzimba wami usembhedeni. Ngasibona ngimile futhi yimi enelomile ulula into ngasamba uzuyibona. Nangicabanga nje selapha. Cabanga kuyemnyama ngiyibona sengisemnyama. Nangithi ngiyabheka balele bonke ley'gulane. Manje yabonke la. Abelungu balele. Ayemnyama. Nangithi ngifuna umnyango. Simanga sendaba. Mina nangithi ngiyaphuma emnyango ngiyaphuma nje kodwa umnyango lokuvaliwe. Ngabona ukuthi selishile lodaba. Ubumnandi babulala. Ngiyakhumbula ngiphume passage. Bashiya bonesi ngibabona belele ngize ngiyasho bathi bakade thile balele. Lokubizayo uthi ngiye ngaphandle. Angifika ngaphandle ngathola ifu. Ngathi langibela langithatha. Kunengoma engazange ngiyizwe emhlabeni. Eyayihlabela lahamba nami. Athi ngiyabheka kwaqhamuka elinye ifu lizohlangabeza mina. Injabulo yayilapho. Nethi nakuzohlangana lamafa amabili. Kwaphuma uNgqolosi ngambona uyamazi lo. Wema phambi kwaleli libuya le. Wakhuluma nami kuleli. Uyaphi wena? Kuseseheli ka. Awukaqedi. Buyele Stanel kwaze washo kabili buyele Stanel. Buyele Stanel. Wathi angasho wagibela khona la. Lahamba lathi nalisala lelami labuya nami ubuhlungu engangibuzwa. Bethi Jesu ngisabuyela kuleya mzini. Ngiyakhumbula ngingena esibhedlela ngibona umzimba wami la. Ngasibona ngangena ngiphelele kuyimi. Ngathi nangena ngangicabanga leliya pain engangilizwa. Ezwa ukuthi sengiyazi angikhathali noma ungawushobani izulu likhona. Ekuseni ngibenweyini kodwa kakhuluma le ndaba nje abengibiza wena. Ekuseni ngo-5 kwangena bomama bawu-5 phakathi kwabo khona nosisa ngazi noma bawu-3 noma bawu-2 babengena kusukela le engeyidini emaphoyiseni bebuye eGoli lapho babuyaphi kulelo bandla amdotshilo
Angena bekhuluma ngelwini riphatha kushita idala kushita aphinde bakhomba lo ndala kushita uyazibalayelana ngelwini riphatha kushita athi mina namhlanje kanti beze kimi ngempela bana bafika kimi bathi kuda kushita bafika lo qala wathi ngegama likaJesu ufune kwena akancenga waphosa kanani impama athi ngisasho njalo usezwe esibili ngegama likaJesu ufune ngiyazazi zaphelela zaba u5 athi besuka babe beshongelwe bahamba bayale abantu baphuma emnyango baphinde babuya ngikhala asazophinda kanti abasezi sebabeka bonke labantu abala izandla wena ndiya wena mlungu kama likaJesu kama likafuthi ababeka abancengi khalibana kama likaJesu now la ngizekho bakunomama since ngafika sekulele inyanga namafika amabili la akakaza avuke lapha kulomshini lo mama bafika nakuye baphuma bahamba bathi nabahamba avuka lamabhuna athentu and you clap her green again Maynard she since ifike lo muntu sishaye uweke